Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Uhulumeni ulinkanise Emkhanyakude abasehluhluwe bamashele owezokuthutha kanti Owezezimilo utakule umndeni osizini. Izindaba ze-1KZNTV uzifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ikhabhinethi longqongqoshe besifundazwe KwaZulu-Natal lihambele izindawo ezahlukahlukene ezingaphansi kwesifunda Emkhanyakude ukuzwa izinkinga ezibhekene nomphakathi. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamintuli uthi bazosebenza ngokuzikhandla ukulwisana nobugebengu bokwebiwa kwezimoto kule ndawo. Ikhabhinethi longqongqoshe besifundazwe KwaZulu-Natal beholo undunankulu uThamintuli bahambele isifundo Emkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ukuyolalela izikhalo zomphakathi. Untuli uqale ngokusingatha isivimbamgwaqo emgwaqweni onguthela waye ku-N2 ongenela ejozini uqinisekisa ukuthi abantu bashayela ngendlela nezokuphepha zisezingeni. Uhlelo lwethu luhambisana nokukhuthaza ngoba lolu daba engikhuluma ngalo lwengxoxo lusemqoka ngoba lenza abantu balalele bese becabanga ngendlela ehlukile ukuthi fanele bahambe ngezimoto eziphilayo ezinamathayi akwazi ukuthi ngisho ukuthoka yashelela akwazi ukuma eduzane noma kuthiwa uhamba nje libalele maku khonto eqhamuka akwazi ukuma eduzane kube imoto ephilayo futhi nawe ube sesimeni ungahambi emgwaqeni usukhathele. Angiphathi ke laba abangena emgwaqeni sebephuzile amanzi lana adida umqondo. Phela umuntu uyakuphuza lokho ngoba yikona okuyimbangela enkulu yengozi nanesivinini ke esingenasidingo. Isifundo Emkhanyakude ezinye zesifundo esibhekene nenkinga enkulu yamanzi kanjalo nobugebengu bontshontshwa kwezimoto ziweliswe umngcele waseMozambique. Untuli uthi benza konke okusemandleni ukubhekana nalezi inkinga. Udaba lobugebengu siyalwa nalesifundazweni. Kuukuthi ke isifundazwe njengoba sisikhulu sinema district 11 sihambela indawo nendawo ngizoyela mina nje emngceleni. Sengasho ukuthi ngizoyela ngifuna ukuyohlola ukusebenza kwalapha yakho amaphoyisa nomphakathi bebambisene ukulwa nalobu bugebengu obukhona bokutshontshwa kweimpahla ngapha ngabe imfuyo ngabe imoto kweqiselwe ngale. Ngizoze ngifike khona uhlelo lami lusho njalo ngoba sinenkolelo ukuthi ukuxoxisana nemphakathi abantu fanele singabacabanga ukuthi abazi noma abanawo amandla. Abantu mawusondela kubona ibona bakunikeza ama solutions. Untuli uphinde wavakashela isikhungo sezempilo oThobothini Healthcare Center ukuzobheka ukuthi ngabe konke kusesimeni yini. Bonke ongqongqoshe bekhabhinethi bebephuma izikalo zonke zesifunda Emkhanyakude ukuyolalela izikhalo zomphakathi. Untuli uyachaza ngokuhambela kwesifundazwe iKwaZulu-Natal ngaphansi kohlelo lweOperation Mbo. Siphume njengekhabhinethi ohlelweni esilibiza ngokusukuma sakhe. Sihambela indawo zala Emkhanyakude kodwa ngenxa yokuthi lo ongqongqoshe wacela ukuthi size lapha ejozini okuyena owushampeni wala wakhetha ukuthi asize la ejozini ke bahlukene kongqongqoshe baseyindaweni ezahlukene emawadini esikwenzayo ke ukuyobuka ama projects akhona especially la ubikiwe ukuthi khona ama challenges namanye nje ayimpumelelo kaHulumeni bese ke sixhumana nemphakathi kulezo ndawo ukuzwa izikhalo ezikhona emphakathini. Bese sisuka ke lapho njengoba mina ngilapha nje kwisibhedlela esincane ukuthi ngisiqonde kahle ukuthi susiza kanjani umphakathi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo ejozini. Amalungu omphakathi asehluhluwe enyakatho nelikaMthaniya amashele emahhovisi omnyango wezokuthutha edolobheni namuhla ekhala ngokwenzelela kwalomnyango uma kunezikhala zomsebenzi. Kuhlu lwezikhalo zabo bakhala ngokuxambukela kosopolitiki kulomnyango nabathi baxambukele ezindabeni zokuqashwa kwabantu. Kusukela ke ngoLwesibili lwangesonto ledlula amalungu omphakathi avele ezindaweni ezahlukene kwahlabisa ngaphansi komasipala Big 5 hlabisa enyakatho nelikaMthaniya ebhekisha ngaphandle kwamasango omnyango wezokuthutha kuleli dolobha. Izinto abakhala ngazo ke ngamathuba omsebenzi abathi ke bayancisha wona kunalokho kanika abantu bakwezinye izindawo. Laba bathi ke bayafaka izicelo zomsebenzi kodwa ke bengaqashwa bebone sekunabantu abasebenzayo abangakaze ke bazixake nangokufaka izicelo zomsebenzi futhi ke ongesibona abendawo.
siya apply then singabizwa sithi mase sibona uTransport uqasha abantu esingabazi abangakazi futhi ba-apply okubuhlungu kakhulu. Siyahamba thina so applya kuthi laba abaqashiwe babuye beze kithi basithatha aba-applyanga kodwa sebakwazi ukuthola amathuba omsebenzi. Yilokho kuze kwenza umphakathi wavuka umbhejazana la eBig 5 Hluhluwe ukuthi amathuba omsebenzi yabo ukuthi atholwa ngabanjani. Kodwa theme sesikulandelela uTransport wala eHluhluwe uchemile ngokuqashwa kwala eHluhluwe. La ngaphakathi kugcwele ihlobo abangani nabazala konke. Ukuqasha ngokwehlobo nobungani kanjani nokuxamkela kwepolitiki bathi ke ngezinye izimbangele benze bakhalaze njengomphakathi nokubenze baphuma bangene emgaqweni. Okubahlukumeza kakhulu ukuthi ke bahamba amabanga amade beyobhala ama-test empangeni baphase kodwa ke bajike bengaqashwa. Lokho ke osekubashaye kakhulu ephaketheni. Usithembile Mthethwa uthi ke useqiqe izikhawu ezishakalombili eyobhala empangeni kodwa ke ajike ngaqashwa. Imeya eletha ama-list imeya ka-ANC nabantu abaletha ama-list abaseceleni abaka-ANC laba baza nabantu babo abangaze bebhale ngisho ukubhala abangaze be-shortlist be-applye kodwa ibona abaqashwa bezosebenza. Sina sihambe sobhala kompangeni sigijima asiqashwe futhi esikhathele nakhona ukuyobhala empangeni sinali iholi nathi iphumlani sicela ukubhala khona. Laba ke basabise ngokuthi uma lo mnyango ubuyisa izimpendulo ezingabagcolisi bazophoqeleka ukuba bavala amahhovisi engasebenzi kodwa futhi ke babese benxusa umnyango uba kungenani ubachazela ukuthi yini eyenza ukuthi ke bengawatholi amathuba omsebenzi uma sebebhalile baphasa kodwa ke bengaqashwa ukuze ke balungise la ebenze khona amaphutha. Lesibili last week samtshela umphathi wala ka-Transport wathi asibhala incwadi uzosibuyisela impendulo namhlanje kazifika impendulo kithi sisazoqhubeka sihlale until beze besilalele besizwe besibuyisela impendulo bezositshela ukuthi yini abazosenzela yona ngoba umsebenzi sawufuna nathi sihluphekile. So okwamanje ke asizukubanika isikhathi eside ngoba nathi sihlala isikhathi eside sicela nje iviki ukuthi bezosiphendula 1 week esibanika wona sicela impendulo sovala lo Transport ngeke uzusebenza ngeke nje uzusebenza at all. Lezi izindaba z1KZNTV ngingusamukeliso Nqulunga ngisehluhluwe. Umndeni wakaMthethwa eMatshana uthi ukwakhelwa indlu umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo kuzoshintsha kakhulu isimo sawo sempilo kuleso obuphila ngaphansi kwaso njengoba manje usuzoba nekhaya elifudumele. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezezimilo KwaZulu-Natal uvule ngokusemthethweni indlu enamagumbi 5 lo mndeni osuzohlala kuyona ingunaphakade. Lo mndeni unamalunga ayisikhombisa ubuhlala kulendlu upintshana kuyo engawa noma yinini. Waba nenhlanhla emphakathini waseMatshana isiphathimandla zawuhlonza ke njengoba udinga kakhulu kuneminye ukuba wakhelwe ke indlu umnyango wezokuhlunyelelwa kwezimilo. Oyilungu lomndeni uNonhlanhla Mthethwa uthi isimo besibanzima kakhulu uma ke kunetha ke izimvula. Ukuvulwa kwendlu ngizizwa ngijabulile kakhulu angazi ukuthi ngingathini. Izindlu ebesihlala kuyona inetha ngalendlela ukuthi besithi uma sibekelelile kungaphuma ngisho igubhu ezu10 uma kuthiwa sikhipha igubhu kumele kuyona siba u7 kumele masilala kuney'ngane zabafana ezu3 but ezu2 ezikhulakhulile le encane ikwazi ukuthi ilale nabo so ekulo 2 room bekuphoqa ukuthi silale sonke uma sigeza futhi lezi zabafana fanele zizama ukusiqhelela sikwazi ukuthi nathi sithole ispace sokugeza nabo uma begeza kumele kube yithina esiqhelayo bekwazi ukugeza. Uthi ziningi izingqinamba ababhekene nazo njengomndeni abafisayo ukubethola ukutakula kuzo ngoba naloko obheka ikhaya ufundile kwagogoda wathola iziqu zobuthishela kodwa ke akakawutholi kumsebenzi. Angisebenzi ngiyahlala nje ekhaya bese kuthi udadewethu ongilamayo uyena ophumile otohoza nomsebenzi ongekho right kodwa ke ukuze sikwazi ukuthi sithole ukuthi sidle yebo yena ke obambile naye ubefunda efunda eUnisa ofunda ngoNSFAS
wanokhunja waqeda Wase wagrade ngo last year kodwa umsebenzi ke lokho apply akawutholi. Then bese kuba ingane befunda matric last year nayo yaphasa kahle ngo bachelor ono distinction abawu2 way applyile isikhala wangasithola. Ukhomishana wezamajele esifundazweni KwaZulu-Natal Unikele Nxele uthi basebenziseke uhlelo olwathulwa umengameli lokuya ke emphakathini ukuze bakheleke lo mndeni indlu okubizwa phecelezi district development model la ke njoba sikulesi kulomphakathi umphakathi engicabanga ngaphansi kwe district iKing Cetshwayo. Yes, sinalo onkolelo ukuthi sisebenzeke no Uhulumeni basekhaya amakhosi ngoholwa iboke bakwazi ukusitshena ukuthi basise emphakathini njengomnyango sikwazi nathi ukuthi sibizeke singababiza njengoba kwenzekile la ukuthi kwenziwe lo hlelo. Ezindabeni ze1KZNTV kubi inkosi enhle Mthembu eMatshana eMpangeni. Kugqugquzelwa abanikazi bezinkulisa ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya kanye nasemalokishini ukuthi bebe yingxenye yososeyishini abagxile kulomkhakha ngenhloso yokugwema ukwanda kwezigameko ezibeka engcupheni impilo yabantwana kulezi izikhungo nokunye. Lokhu kuvele ngesikhathi abenhlangano engenzi inzuzo izamasizwe Resource Center ihlanganise abezinhlangano ezingenzi inzuzo emkhakheni yahlukene esifundazweni ngenhloso yokubahlomisa ngolwazi lokuzithuthukisa eThekwini. Udaba lwezinkulisa ezingoqhibukhowe nengahambisi ngemigomo nembandela ebekiwe ukuqhuba lomkhakha lube seqhulwini lapho bekuhlangene khona abesifazane abasemkhakheni yahlukene ngenhloso yokuhlomisana ngamasu kanye nangamathuba. Iyasikhathaza kakhulu ngoba oqhibukhowe babiza kancane kakhulu kanti indawo abantwana abasobekuyona isingekho safe. Kuyasilimaza sizo ngosoma crash. Singo association siyaqhuquzela ukuthi ama area ekwazi ukuthi ebabize abagade endlini because it's not safe ugade endlini umntwana. So siyabaqhuquzela ukuthi ngenani ko association because ko association we have ama organization azosiza with ama trainings yabona. So it's important ukuthi bengene asibavaleli ngaphandle because they also need to grow. Yabona bekwazi ukureach in terms ukuthi ingane zibe safe ngoba the main aim is to reach out ukuthi is safety of umntwana ekuhlaleni isafety yokuthi abantwana babafunde ngabafunda ukutshala safety of ogogo ekuhlaleni yabona abantu bengagcina izalukwazi igule endlini bengazi bazoshona kuphi. Siyafisa ngazi Uhulumeni wama department esize singomsoma crash ekube lula futhi nokugibeka liqinisa izibopho what requirements they need ekubeni sokuphusha umsebenzi sila phansi. Abenhlangano engenzi inzuzo izamasizwe crisis center ebhekelele nokunakekela abahlukumezeke ngeindlela ezahlukene bahlanganisela abesifazane ababalelwa emashumini ayisithupha abangabanikazi bezinkulisa izolimo abaqapha izaguga nokunye okuningi laba babhodle ngezingqinamba ababhekene nazo. Thina kakhulukazi sidila ngokulima sihamba sifundise ema crash ukuthi sifundise ingane isuka phansi ukuthi yazi ukuthi yini spinach njengoba spinach sesise ebhodweni siqale salini nasema high school kuzosiza kakhulu lokho siyafundisa nabo ukuthi bakwazi ukuthi iagriculture ibalekile ngoba bayigcina sebekhethe ezinye izifundo bengazi ukuthi agriculture angavuka kusasa eyiboss kwawuyena. So kuzosiza kakhulu ukubalana siyakuthakasela nje kakhulu ukubala kuzosikhulisa nakwezezimali nasekusifundiseni ukuthi imali iphatha kanjani. Ngithi yazi uma ukhuluma nengane fanele ube nento epractical ingane eyibonayo uthi noma nawe ukwenza udlala njengayo kodwa ube nento oyitshengisa ngayo. So ezinye izinto kama challenges abakhona kuma ECD center insiza kusebenza na kanjalo ke futhi bakwethu nama fundings because as much as abazali bekhipha imali monthly but leyo mali it's not fit for ukuthi uupgrade ECD center yakho. Abebengqanyalo lohlelo obelibanjwe eThekwini bathola ithuba lokuhlonyiswa ngolwazi abezinhlaka ezahlukene baqhuquzelwa ke nokungabi inkomo ehlayodwa. Most of them bavula lama NPO based on passion abasuke benayo. So ngoba basuke befuna ukukhula ama systems asuke engekho in place uthola ukuthi umuntu
akanayo izinto zaka SARS so thina sifika sizogqugquzela ukuthi in order for i-organization ithole uxhaso kubalekile ukuthi i-compliance ibe in place noma bekuthiwa usuke unayo qualification but into ebalekile it's these workshops and also networking with other people that are doing the same thing so kubalekile ukuthi unetwork ungasebenzi uwedwa. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ngokuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Uhulumeni ulinkanise Emkhanyakude abasehluhluwe bamashele owezokuthutha kanti Owezezimilo utakule umndeni osizini. Kuqhuqhuzelwa abantu besilisa ngokuthi bakhuthalele ukuhlolela isifo somdlavuza ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokuqwashisa ngaso. Lo mcimbi ubuhlelwe isiteshi samaphoyisa elokishini kwaMashu esigcemeni sakwa kanti kuhloswe ngawo ukuqeda uvalo kulabo abasasaba. Omunye wabahleli balomcimbi uchaza kabanzi ngokubaleka kokusihlolela isifo somdlavuza. Usuku lwanamhlanje silwenzayo i-awareness ye-cancer. I-support in fact nje siyabasupporta sikhombisa ngayo yonke indlela ukuthi siyabathanda siyabasupporta futhi siyabanakekela at the same time si encourage abantu ukuthi bahambe bayokwenza i-check up mostly thina ama females esenza i-check up sifuna ukuthi nabantu besilisa ngokunjalo bakwazi ukuthi bahambe bayoko checka bazibone ukuthi bami kuphi. I-cancer sikhuluma ngayo namhlanje ayikhethi ibala lomuntu ayikhethi futhi ubulili okubalekile ukuthi sizinakekele sicheke. Elinye lamaphoyisa eliphila nalesi sifo lichaza kabanzi ngosuku elathola ngalo ukuthi sesinalo. Ngavuka nje ngelanga lokhetho kwakuyilanga lokhetho uma ngizibela ka left libhlungu the moment ngilithinta ngezwe ukuthi sekunesigaxa esincane asikunikezi ukuthi sengizokwenzeka ava nje nesigaxa esincane okay ngaya kuma test ngomhla ka31 bangenza ibiopsy then ke nga following week abayathiwa no sekuyi-cancer and ibuyisuku stage 4 ukuthi usikade ihleli kodwa ngikaze ngibe nayo into engasho ukuthi ayikade ngikhombisa ukuthi siyabuya cha nasekuqaleni futhi kwaba kanjalo nje. Unyerenda uthi kunzima kwelashela lesifo kodwa kubalekile ukuthi usheshe uthole ngaso ngoba siyakwazi ukwelapheka. Inzima kikhini kodwa uma une support awukwazi ukizwa as we can see anginazi inwele one of the side effect isha zonke inwele kodwa ke ngesupport engitholayo ngoba ngisho nje kubaphathi amaphoyisa engisebenza nabo umphakathi wakaMashu nomndeni wami wonke bonke bangisupporte kakhulu ingakho ngikwazi ukuma la namhlanje ngitshela wonke umphakathi ukuthi no umuntu ophila ne-cancer. Lo mcimbi ubuhlanganisa amaphoyisa odokotela kanye nomphakathi wakaMashu waxhaswa osomabhizinisi bendawo. Kodwa Sibisi wezindaba se1KZNTV kuchannel 261 ngikwaMashu eThekwini. Labo ababayizisulu zezikhukhula zangonyaka u2022 sebenxuse undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal ukuba azohlola izindawo ababekwa kuzo njengoba behlezi libhojozi kusukela bafa kwakuzona. Uabongile Ndabeni ongomunye wabahlala kwelinye lamabhilidi okule eThekwini uthi okubafakela ukhwantalala kakhulu ukuthi umnikazi walo ubatshela ukuthi mabaphume baphele kulo ngokuphela kwalenyanga njengoba isivumelwane nomasipala sesifinyelele emaphethelweni. Kabazi bazoba ngumtshingo ubethwa ubani ababayisulu zezikhukhula zangonyaka u2022 eThekwini njengoba betshelwe ukuthi ke baphume baphele eflatini ababekwa kulo ngaphambi kokuqala kukaLwezini. Yileyo nto sifuna ukuchazele kahle because imaterial azange sihambe na ngoba bafike basithatha ama truck singaphatha material and into abarongo ngayo basinika imaterial singenazi indawo zokwakha and inkinga esihlangabezana nayo nala kuleli flat esihlala kuyo e287 point ukuthi umphathi weflat ukafika ensukwini ezidlule esithi icontract ayivuselelwanga so icontract yethu yaphelelwa ngoNovember. Manje siyoyika ukuthi yini sizohlangabezana ngoba asiyazi iway forward ukuthi kwakhiwe okanye siyakhishwa
ayikho into abasichazele yona ngoba kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba libeke kabanzi ngalaba phambilini kusukela behlaselwa izikhukhula nezabashiya beseledengwane bengenamizi. Ngemuva kwalokho bathuthelwa emahholo lapho ke babeqhubeka khona nokwalandelwa ukuthi ke batholelwe amabhilidi abafakwa kuwo obenkundunankulu phambilini ukuze ke babe nokhisimusi omuhle, kanti kusukela lapho kabakaze baphume. Njengamanje laba bakhala ke ngesimo esingesihle abahleli ngaphansi kwaso. Kwesinye isikhathi yesifisa nokusabe engcono ukuthi sisasemjondolo cause la okuyimanje nje thina sibhekene nakho la kwi-floor le 1 asinawo amashawa avalwa ngoba igiza yayilikha kade sabe sibika since last year sisebenzisa itoilet eli1 ifloor yo. Okunye kunezingane abazali bebehlala nazo endlini zabe emjondolo. Lezo izingane azivumelekile la, lezo izingane lezo kuthiwa lezo izingane kumele ziphindele ziyocelelwa la becelelwe khona ehlobeni. Abazali abasebenzi ngiyakwazi ukuthi agrosela izingane le abazali bayifaka izingane zabo ngenkani yabo. And okunye ke yilokho kokuphuma thina besazo 2 years. Besazo 2 years sesizotshelwa kulonyaka ukuthi kuzo edwa omunye futhi u2 sihlale la. Kusanabantu abampintshekile ezindlini. Ibhilidi libolile. Mina ngikhuluma nje ngami ngivala ngo20 litha mangivala. Okunye abakhala ngakho ubunzima bokutholela abantwana babo izikole nokunye, kanti banxusa undunankulu wesifundazwe ukuba ke ake azobabheka. Inga yethu isekutheni sicela uPremier akezelana ngoba asazi ukuthi kuphi efanele sikwenze. Ngoba kona sinenkinga ayile kancane kakhulu. Siyalamba la, asinikwa ama-voucher, asinikwa lutho, asenzelwa lutho, asisebenzi, sacela sathi ngcono sizanyelwe imisebenzi. Ayikho into eyenzakalayo ngathi sesiyacela impela uPremier angenelele lento ngoba kwakuhlala la nathi asisathanda. Asitshela ukuthi sakhelwa phi indawo kulokuthiwa umhlaba kwatholakala. Into yanini endala ukuthi umhlaba kwatholakala kuze kube manje. So kusho ukuthi sogcina senze njani thina kahlahle into efanele siyenze. Siyacela ngempela uPremier angenelele kulento akwazi ukuthi azosibheka lento inkinga esibhekene nayo la. Kona sihleli ngoba phela into esoyenza kodwa impilo ayikho right, inzima impilo la. Umasipala iTheku uvumile ukuthi ke ubunenkontileka yeminyaka emibili esizofinyelela emaphethelweni nabebhilidi, kanti lolu daba bayalisebenza. One side in Kyarvata, one side in Bennington, and the 6th site is in Umkomazi. We have been assured that these sites will give us enough heats to accommodate all the flood victims that are accommodated currently in the sites or facilities that I've just spoken about. Endabeni ze-1KZNTV kubikuntomkhona Mvubu eThekwini. Ababhali bezincwadi bathi kukhulu abantu abangakuzuza ngokuzijwayeza ukufunda izincwadi. Lokhu kuvele ngesikhathi kwethulwa uhlelo lwemiklomelo yababhali kanye nabafundi bezincwadi olubuzwa ngeBook Behind Awards. Imeya yomasipala umsunduzi Mzimkhulu uThebola uthi ngalolu uhlelo bazama ukuhlonipha baphinde bagqugquzele ababhali kanye nabantu bonkana ukuthi bafunde izincwadi. Umsunguli weBook Behind Awards uNelishozana uthi inhloso yalombungazo ukuhlonipha iqhaza lababhali ngoba umsebenzi wabo udlala indima enkulu kepha abakutholi ukuhlonishwa. The idea behind ukuthi celebrate ama-authors nomsebenzi abawenzayo. I remember nkathi ngi-depressed ukuthi one of the books eyangisiza eyasibungu bani yesterday I cried because wekhuluma noma angakhulumanga in details but he could explain ama emotions and then I realized ukuthi ama-authors adlala a huge role, you know. Angisho ukuthi abantu abangayi kwi-therapy but there are books ongayithatha uyifunde and you realize ukuthi this person is going through the same thing that I'm going through and uyaphila. So we are celebrating siyagqugquzela nama-authors at the same time ukuthi ene balani, and we are celebrating the inspiration behind and we are not taking for granted ama-authors nokuba nje open ukuthi utshela abantu your dirty laundry, you know, it's not a child's play. Ushozana uthi ukubhala izincwadi kushiya ifa lezizukulwane eziningi ezizayo eziyosizakala. I believe ukuthi nje immediately mawathatha into wayibhala phansi
wayipublisha, you have left a legacy, because generations to come azoyithola leyo legacy, azofunda incwadi yakho, they'll know about you, especially thina ke sibhala ngama life experiences ukuthi ayibukhokho waye kanjena, she went through this, and abantu abaningi abazi ukuthi you can actually make money out of books, yabo, ukuthi naleyo into ingane zakho zingayireprinta leyo ncwadi ziyidayise. That is a legacy on its own besides nje information. Imeyo masipala umsunduzi Mzimkhulu Thebola uthi bakushayela ihlombe lokho. Also want to celebrate ababhali bala endaweni yangakithi. uNelshwazana is one example. Umuntu uzalelwe la, of course ukuthi ukhulele kuphi kanjani, but uma kukhona ama achievement awenzayo sibona kufanele ukuthi sizisondeze kuyena, and we will be doing that to everybody else esingakwazi ukuthi sibe na access kuyena ukuthi sikwazi ukubalekelela. Njengoba sithi lama awards sifuna kube enyama event asemsunduzi, kusho ukuthi ke it's a commitment esiyenzayo leyo, not just to Nelly but to, at the end of the day, all the writers balanga kithi. Lo mcimbi uzoba ngenyanga ezayo esindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Asiphinde sihlabena nale linye ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuye. Asikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu, nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Ukamthaniya ulinkanise Emkhanyakude, abasehluhluwe bamashele owezokuthutha, kanti Owezezimilo utakule umndeni osizini. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-17.57 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-19.05 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe, liphinde libe u-22.88 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,782.15 i-ounce, kuthi uwayilo ngahluziwe ube u-$71.12 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Omunye wabaqeqeshi bosutho lomabheshankone FC u-Atazwane usetuse ukubaleka kokuba nomdlali ongupule Extian eqenjini noshaye elinye lamagoli amabili benqoba kwiChippa United izolo. Uzwane uthi kuba khona kwalomdlali kube nomthelelo omkhulu ekunqobeni kwabo njengoba isishaye amagoli amabili elandelana, kulandela ke nelinye alishaye bedliwa iOrlando Pirates ngamagoli amabili kwalilodwa. Ezikankutheni ziqede lo mdlalo sezingasaphelele, kulandela ukunikwa amakhadi aphuza amabili komdlali wazo uAbubakar Mobara ngesikhathi esengeziwe. Ake sikubhekele nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje uhlangabeze futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.